Nompi the diamond, the nyama. I'm not. Nompi, there's a fascinating story you keep talking about. And it sounds like when uthi Ezola clinic kunendawo ezosiza abantu ngamazinyo abo mahala. Yes. Is that what you say? I'm glad yenzeke Ezola because ithi ngitshele Nompi yabo. Akekho umuntu ohlala Ezola namazinyo aphelele already. Ngiyakutshela mina ngizwa mina ngihlala ekhaya. Akekho vele. Uyabona? So abone kanjani abantu baseZola ukuthi abana amazinyo aphelele? Nompi kunamazola ayi4 la elokishini from Zola North to Zola 3. Yeah. Uyangiforsta. Ngiwava wonke lamakasi diplomara. Akekho umuntu from umuntu anazalwa vela kana amazinyo to kuya kumkhulu vela kana amazinyo ugogo vela kana. So akekho umuntu I think le clinic izobasiza kakhulu. They should go because I think izobasiza ukuthi babafakela amazinyo. If you can understand. Yeah. Exactly. Yeah. So I think you mean one in one. It's amazinyo aphelele. I think one. Mazambia sisonke Nompi yabonga mfethu. Okay. La kamshaza apha lapha abadlali nawo. Sir. Uzothi uyafika lapha bathi ngicela ukuxoxa kancane. Awuzela. Uthi amazinyo enjani? Bakhuluma vela ngitawo. Thank you very much, Noms. Sure, All right, she's back again when the clock strikes 7 o'clock.